Lo wayengumdlali wasesiswini weKaizer Chiefs uWillardKatsande usephumele obala ngokuthi isimo sikaSibongiseni Mthethwa ngaphansi komqeqeshi uNasruddin simkhumbuza kanjani ngezinsuku zakhe zokuqala ngaphansi kukaStuart Best. Lo mdlalo wake wadlalela eZimbabwe ubethula imininingwane yakhe ngesimo samanje sikaNjabulo Blom noSibongiseni Mthethwa. uKatsande oyizwe elihlonishwayo kulesi sikhundla ukholwa ukuthi bobabili abadlali baneqhaza elikhulu okufanele balibambe. Umthetho osayiniswe ngesikhathi kuvulwe iwindi lokuhwebelana ngabadlali maphakathi nesizini usazobonakala ngaphansi komqeqeshi omusha uNasruddin. uBlom obuye ngokubolekwa eqenjini leMLS iSt Louis usaqala umdlalo owodwa osemthethweni. uKatsande ufanisa isimo sikaMthethwa ngaphansi kukaNabi kanye namava akhe noStuart Best lapho azithola engesenalutho. Ukhumbula indlela uBest amkhipha ngayo eqenjini ezinsukwini zakhe zokuqala njengoba uNabi enza kumthethwa njengamanje. uKatsande uphinde wachaza ngokuthi ekugcineni wasiguqula kanjani isimo sakhe waba yinsika eqenjini lokuqala likaBest. Noma yimuphi umqeqeshi ufuna umdlalo ozimisele ngokufunda, kusho uKatsande. Ngesikhathi uStuart Best ethatha izintambo emidlalweni emithathu yokuqala, angikwazanga ukungena eqenjini. Ngaya kuye ngathi imqeqeshi yini engingayithuthukisa, ngingaba kanjani umdlalo omfunayo. Ngenhlonipho ngamtshela ukuthi angikuphikisi ukukhetha kwakhe. Wathi indodana ahlala lapha saqala sakhuluma. Bengingalenzi iqembu lokuqala ngemuva kwalokho, kodwa bengilokhu ngisebenzisa angitshele khona. Ngiqhubeka ngimbuza futhi ngivulelekile ukufunda. Lapho kwabe sekuvela ithuba wangitshela ukuthi sekuyisikhathi sokukhombisa engikufundile. Ngase ngidlala futhi ngadlala kahle. Emuva kwalokho wangethemba kakhulu. uKatsande ugcizelela ukubaluleka kokuzithoba nokufunda okuqhubekayo kumthetho. Kufanele ube ngumfundi omuhle futhi uzithobe. Buza laba sebehambile indlela futhi bafunde insuku zonke. Noma ngabe umuhle kangakanani udinga ukufunda njalo. Abantu bazokunikeza ulwazi oluhle. Silapha siyakwazi ukungena nokuphuma kwesikhundla osidlalayo. Nathi singafaka isandla futhi sihlale sivulelekile. Lo mdlalo sewina izicoco zelika amahlandla amabili namakhosi. Uyavuma ukuthi uBlom ube nomthelelo omuhle ekuzinzeni kweqembu. Ufaka uzinzo futhi iqembu lidlala ngokukhululeka uma ekhona enkundleni. kuPaul uKatsande uma unjabule sewumqemane uyazi ukuthi uzolisiza kanjani iqembu. Asingabazi quality yakhe. Ngizwa sengathi noma nini uma edlala iqembu liqala libe nokulingana okuhle. Ngakho sifuna bese simone esifanele ukuze sikwazi ukubusa isikhathi eside. Uyiquality nxa zonke. Khona manje unxusa umphakathi weChiefs ukuthi unikeze umqeqeshi uNabi isikhathi sokuthi akhe kabusha iqembu. Umqeqeshi wakhe iqembu eliqinile elingeke lihlale isizini eyodwa kodwa isikhathi eside. Unemigomo yesikhathi esifishane kanye neyesikhathi eside. Kumele simeseke umqeqeshi wethu.